kwanje. Uyabona, uma upha umuntu inhlanzi umondla okusuku olulodwa. Kodwa uma umufundisa ukudoba umondla impilo yakhe yonke. Lenkinga yokuncika ngabanye abantu ukuze uphile idaleke eminyakeni eminingi eyadlula. Idalwa ukuphiwa kwabantu ukudla kwamahhala bese behlala belindele ukuphiwa njalo. Futhi izinga liya ngokukhula minyaka yonke. Ayikho indlela yokuthi iAfrika ibone amandla enawo ngaphandle kokuthi abantu abahlala khona bakuqonde lokho. iAfrika iyahluleka kakhulu nakuba amazwe anokuningi anamacebo amahle okupha abampofu ekuhambeni kwesikhathi kuyize. Inhloso yokuqala yokupha kwakuwukuthuthukisa impilo yabampofu. Lokhu kuwukufisa okuhle kwabacebile. Yize kusebenza kodwa kwezinye izikhathi kubonakala kudala izinkinga eziningi kunenzuzo. Abantu abaningi abacebile kufanele bafunde ukunikela ngokucophelela nangokuhlakanipha ukuze baqiniseke ukuthi isipho sabo asiphenduki isiqalekiso. Isaiah 58 kumele ngabe sigcwalisa ukuzila kweqiniso, ukuthukulula, ukusasa nokugqashula ijoka. Elinye lezibopho zaleli joka lobumpofu ukuncika ngabanye abantu. Sisithukulula kanjani ke lesi sibopho sokuncika? Indlela kaNkulunkulu ithi sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo, kodwa singanikela kanjani singenalutho? Okokuqala sidinga ukwazi imvelaphi yethu. Ngubani oncike kuye? Umuntu noma uNkulunkulu? Abantu bakheke njengokhozi elihlale linde abantu ngokondlela. Abantu bafana nokhozi elibheka abantu balondla. Babona uhulumeni, abantu abamhlophe, NGO kanye naboqobo bengayisiza. Njengomuntu omhlophe eAfrika, ngibhekana njalo nalesi sihlava sokuncika. Abantu babona isikhumba esimhlophe njengemvelaphi yemali, isivuno, imbewu, imishini yokuchelela, ogandaganda nokunjalo. Ohulumeni basebenzisa lesi sihlava sokuncika emhlabeni wonke ngokubanika ukudla, imbewu nezikhuthazi ukuthola amavoti. Isikhathi esiningi uma sekusondele ukhetho, ama-NGOs adlala indawo enkulu ekuqhubezeleni lesi sihlava sokuncika ngokunika abantu ukudla kanye nezimbewu kubalimi. Abampofu baya baqhubeka nokuncika kuma-NGO njengoba sebejwayele ukukhangezwa. Kunamacala agciniwe abalimi abadla izimbewu ababenikwe zona esikhundleni sokuthi batshale. Yeka ukumosha. Ezikhathini eziningi abalimi bazidayisa izikhuthazi zabo abaphiwe zona. Abanye abalimi ngoba bayazi ukuthi ama-NGO azofika azobheka izingadi zabo. Uma bebona ukuthi zikhula kahle bamise usizo. Eziyizimo ezisobala ezidalwa ukujwayela ukuncika. Ukuchitha imali enkulu ekuqaleni komsebenzi akulethi umehluko ongapheli. Abantu abakhuli ngoba uphosa imali enkulu kubo. Kusukela ekuqaleni kokudalwa komuntu, ubehlale njalo ethembela ekuhlakanipheni kwakhe, enza izinto ngendlela yakhe, kunokulandela ukuhlanipha kwaNkulunkulu. Lokhu kuye kwamholela ekuweni kwakhe ngezindlela eziningi. Ukuthembela ekuhlakanipheni kwakho kuvela emntwini, akunandawo embusweni kaNkulunkulu. Kwakhelwe ekuzicabangeleni komuntu ethi sengenza konke sisebenzisa amandla ethu kanye nokubona kwethu. Umuntu akanamandla ngokwakhe, akanazo izinto ezanele, futhi unesiqalo unesiphetho. Abathembele ekuhlakanipheni kwabo nabenza izinto ngendlela yabo bayazidla futhi banenkani. uNkulunkulu akasithandi lesi sinyathelo. Jakobe 4:6. uNkulunkulu umelene nabazidlayo, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Noma ngabe ababi abazicabangela bodwa noma abazidlayo bengaphumelela okwesikhashana, angesikhathi esilandelayo bayokubuna bakhohlakale. Kodwa abathobekileyo bayokudla ifa lomhlaba.
Isithelo sokuthembela ekuhlakanipheni komuntu yimpakamo. Isixazululo ukwazi amandla okuhlakanipha kaNkulunkulu. Thina njengabantu baNkulunkulu sibizelwe ukuthuthukisa, hayi ukugcina, ukukhulisa, hayi ukulondoloza. Izindlela zikaNkulunkulu akuzona ezokuzakhela igama. Akusiyona imvelo yakhe. Uyathuthukisa, ungumsunguli, futhi umbuso wakhe ukhula ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu ufuna abantwana bakhe babizwe ngokukhanya, baphumelele baphinde babizwe ngababusisiweyo ezweni. uNkulunkulu ufuna sethembele kuye. Isifiso sakhe ukuba sicele kuye bese yena uyasiphendula aphinde ahambe nathi njengalokho ubaba onothando kanye nowethembekile abengenza endodaneni yakhe. Isithelo sobukhulu bamandla nokuhlakanipha kukaNkulunkulu ukuba nokungaphezulu kokwanele nenqubekela phambili. Ubukhulu bamandla ukuhlakanipha kukaNkulunkulu akunasiphetho namukhawulo ezintweni anazo. uKorinte wesibili 9:8. uNkulunkulu unamandla okunika umusa wonke uvame ukuze kuthi ninokwanele konke ezintweni zonke ezikhathini zonke nivame imisebenzi yonke emihle. Impumelelo ifika ngesikhathi siphenduka ekuncikeni kubantu, kubalwa nathi uqobo lwethu. Sizithobe futhi simazise ukuthi nguyena owumsunguli wakho konke esikudingayo. Ulwazi wonke amandla akhe okuhlakanipha kuqeda ukuncika kubantu, kuhulumeni, ezinhlanganweni ezisizayo noma ezikhungweni zemali. Konke lokhu kuyinto yesikhashana futhi kuyadlula, kodwa uNkulunkulu ungunaphakade. Konke lokhu okwesikhashana, kodwa uNkulunkulu ungunaphakade. Labo abathembele ekwenzelweni ngabantu bazohlala bephoxeka, kepha labo abathembele kuNkulunkulu abasoze baphoxeka. Labo abancike ekwenzelweni ngabantu bayophila ngaphansi kwejoka labo. Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu akuncikile kwenye indawo ngaphandle kukaNkulunkulu. Ukwaneliseka kwezidingo zethu zonke kuvela kuyena kanye nezwe lakhe. Uyitshe legumbi elikhethekileyo lezimpilo zethu, ngenxa yalokho yonke into ithola ukuqondiseka. Amazinga kulelitshe legumbi elikhethekileyo, uJesu uyinkosi yethu. Unani esandleni sakho? Ubukhulu bamandla okuhlakanipha kwaNkulunkulu akuncishiswa ngisho nawo ukungenelwa kwemimoya. Kuphela esikudingayo kuba sivule amehlo ethu ukuze sibone ukuthi yini esinayo. Unezixazululo kuzo zonke izinkinga esinazo futhi unamandla okusinika zonke izinto esizidingayo ukuze siphumelele. Ubukhulu bamandla okuhlakanipha kaNkulunkulu kukuwe. uDeuteronomy 8:18. Kepha ukhumbula uJehova uNkulunkulu wakho ngokuba nguye wakupha amandla okuzuza imfuyo. Enye yezinto esivimbayo ekulimeni ngendlela kaNkulunkulu ingqondo yomuntu. Yiyona ebeka imingcele yempumelelo kanye namathuba. Ngeke ngathola ukuthi uma ngabe ubuza umphakathi olimayo, ngobani phakathi kwenu abalimayo? Mhlawumbe u10% kuphela ophamisa izandla. Abantu abampofu banesithombe sokuzibukela phansi, kuyabahlazisa ukuba ngabalimi. Sizwela sengathi uma nje bengasuka baye edolobheni kungachaza ukuthuthuka kwezimpilo zabo emhlabeni. Lokho akulona iqiniso. Isithunzi somuntu asakhiwa imisebenzi yethu noma inzuzo noma abantu esiphila nabo, into eqhamuka ngaphakathi. Isithunzi esihle sivela ekubeni nesiqiniseko sobudodana noBaba uNkulunkulu. Ube nobudlelwane bangempela noJesu kanye nempilo eholwa nguMoya oNgcwele. Kuyilapho khona siqala ukwazi amandla amakhulu nokuhlakanipha kwakhe. Uma simazi ukuthi uyamangalisa, uhlakaniphile futhi unamandla kanjani uNkulunkulu wethu, futhi simazi ukuthi ungakithi, lokho kusibeka ezingeni lempumelelo.
rise us up to be able to succeed. Abalimi badinga kuba izingqondo zabo ziguqulwe bakholwe ukuthi bangaphumelela. Ubukhulu bamandla kaNkulunkulu kanye nezwe. Izwe silinikwe nguNkulunkulu ukuba siligcine, sililime, silinakekele. KwabeseKorinte bokuqala 10 verse 26. Umhlaba ungokaJehova nakho konke okukuwo, akuwona owethu, ungowakhe. uLeviticus 25 verse 23. Akuyikuthengiswa ngezwe kuze kube phakade, ngoba izwe ngelami, nina ningabafokazane nabagogobeleyo kimi. Singabadlulayo nabahlezi okwesikhashana ngisho nezimvume zomnikazi bomhlaba esinazo kwakungayona ingxenye yohlelo likaNkulunkulu. Izwe libalekile ingakho seliphenduke isizathu sezimpi, inkohlakalo yezepolitiki kanye nokungezwani kwemndeni. Kufanele silibuke izwe njengezwe likaNkulunkulu. Sazi ukuthi sibolekiwe, silinakekele, hayi ukuthi sibe ngabanikazi. Sisebenze sengathi kukuyo inkosi, sinakekele insimu yakhe. Ungumnikazi usazobuye azobheka umsebenzi wethu nokuqapha lokhu okungokwakhe. Kwakunendoda yayicebe kakhulu, yayihlala endaweni yasemakhaya, yayinezinkomo, izimbuzi, izinkukhu kanye nendawo enkulu yezitshalo. Nakuba waqala kancane, ubeyindoda ethembekile kakhulu futhi ephumelelayo. Ngaleyo ndlela abantwana bakhe bakwazi ukuya ezikoleni ezingcono, zaya ngisho nasema-university. Abantu abaningi babephila ngengcebo yakhe futhi wayengumuntu onozwelo kakhulu ekusizeni abafelokazi nezintandane emakhaya. Uthe esegula kakhulu wabiza bonke abomndeni wakhe ukuba basondele eduze kombhede wakhe ukuze ababusise. Ababusisa wabatshela ngefa labo okuyikona ababekulindele. Uthe eseqedile ukubabusisa, ngamunye waqala ngokuthi, "Ifa lenu lithukiswe ensimini." Kuthe ngaphambi kokuba aqede wafa. Bonke babelindele bebambe umoya ukuzwa ukuthi lalikephi nendawo nensimu, kodwa lutho abatholanga. Emva komngcwabo isikhathi sokulila sesidlulile, abantwana bakhe bahlangana ukuxoxa ngendlela ababengathola ngayo lelifa labo elithukusiwe. Bavumelana ngokuthi ifa labo kufanele ukuba lifihlwe eduze nendlu njengoba ubaba wabo wayesemdala kakhulu ukuba wayengaya kude. Usuku lokuqala balichitha bemba endaweni abebeyikhethile eseduze nendlu kodwa alitholakala. Ngosuku lwesibili bavuka ekuseni kakhulu, bavumelana ukuthi akusizi ukumba noma ikanjani njengoba benzile nayizolo. Base beqala ukumba ukusukela ohlangothini lwensimu kuya kolunye uhlangothi lwensimu ngokujula okungaba u20 cm. Kodwa abatholanga lutho. Ngosuku olulandelayo banquma ukuthi ngenxa yokuthi ubaba wabo wayeyindoda eyayihlakaniphile, wayengeke abeke ifa labo endaweni engajulile ngenxa yokuthi kungenzeka umuntu othile athuke esezithela kulo. Base benquma ukumba bajule kangango-60 cm insimu yonke. Kwabathatha izinsuku ezimbili kodwa abatholanga lutho. Baphoxeka kakhulu, baphelelwa yithemba, bozela ngesikhathi sokudla kwakusihlwa. Emva kwesikhathi eside kuthulekile, babheka umama wabo wathi, "Ubaba wenu ubesho ukuthi ifa lenu lithukuswe ensimini kuze nilithole kumele nilisebenzele." Lona umfanekiso wase-Afrika. Sidinga ukuthokozela izwe lethu, mase sisebenzisa ubuhlakani ukukhulisa amandla alo njengefa eliphilayo. Ukuthola izindlela ezisheshayo zokuceba akusebenzi. Ayikho into engavala isikhala sokusebenza kanzima. Kanjalo kwezolimo kusho ukusebenza kanzima. Simele ukuqonda ukuthi ifa lethu lilele enhlabathini, kanti ngokusebenza sizofumana ifa uNkulunkulu asifihlele lona ensimini. Lokhu kuzosiholela ekusebenzeni sengathi kukuyo inkosi. Sazi kahle ukuthi izwe liyingxenye yamandla okuhlakanipha kaNkulunkulu. Ubukhulu bamandla okuhlakanipha kwaNkulunkulu kwimbewu.
Ekuqaleni uNkulunkulu wadala yonke into ezindaweni zazo ngokwezinhlobo zazo. UnguNkulunkulu wesandiso, womkhiqizo kanye nowokuphindaphinda. UGenesis 1 verse 11 kuya ku13. uNkulunkulu wathi, umhlaba mawuveze utshani, nemifino ethela imbewu, nemithi yezithelo ethela izithelo ngezinhlobo zazo, ekuyo imbewu yayo. Emhlabeni kwabanjalo. Ngesikhathi uNkulunkulu edala izitshalo, uzidale ngendlela yokuthi zikwazi ukukhiqiza ngokwezinhlobo zazo. Umuntu ngokuhlakanipha kwakhe udale imbewu ebizwa ngokuthi i-hybrid seed, okwenza ngesikhathi enye iwela kwenye. I-hybrid seed ikwazi ukwenza umdlandla esitshalweni ukuba sikhule. Lesi sikhuthazo senzeka kahle kakhulu ezingxenyeni zombili. Sikhuthaza ukukhula futhi sibizwa nge-hybrid vigor. Noma kunjalo, le ndlela ithiwa yinto yinye. Imbewu ayikwazi ukukhiqiza njengoba kufanelekile, futhi ayibi naso isivuno esikahle uma uyiphinda uyitshala. uNkulunkulu wenza izitshalo ezithela imbewu ngezinhlobo zazo, nemithi ethela izithelo ngezinhlobo zayo. Lezi izinhlobo zembewu zibizwa ngokuthi open pollinated varieties, OPV, kanti futhi ungazitshala iminyaka ilandelana ngempumelelo. I-hybrid seed ikhiqiza okungenani u-25% umkhiqizo, kungcono kune-OPV. Noma kunjalo, lokho kulawulwa izimo zokukhula ezingefani, ikakhulukazi emasimini ase-Afrika. Izimo zokukhula kumele zibe nomsoco owanele. Izimo zempilo yomhlabathi osezingeni elihle. Umswakama owanakekelwayo ngendlela kanye namapulazi aphethwe ngendlela esoqophelweni eliphezulu. Nikazi lase-Afrika, izinkampani zembewu zidayisa i-hybrid seed engalilungele iningi labalimi abazisebenzisayo. Indlela kaNkulunkulu yokuthi abalimi bakwazi ukugcina imbewu yabo enhle yesivuno sabo esikhethekile ukuze bakwazi ukutshala ngesikhathi esilandelayo. Ngokujwayelekile, indawo elingana nehektha idinga isaka elingaba u-25 kg elibekelwe isikhathi esilandelayo. Le mbewu ye-OPV ingakwazi ukuphinde itshaleke ngokwecebo eliphelele likaNkulunkulu nangokomthetho wendalo yakhe. Lapho khona imbewu ikwazi ukukhiqiza ngokwezinhlobo zayo. Lokhu kungabahlenga abalimi ukuba bakhululeke ukutshala ngesikhathi abathanda ngaso, ngokwendlela imvula ena ngayo ngaleso sikhathi. Ngeshwa lesi sipho esivela kuNkulunkulu sihlale njalo singafunwa, sisibulala ngokulima noma ngokusishisa. Ubukhulu bamandla okuhlakanipha kwaNkulunkulu kanye nezikhuthazo, isidulu, umquba nomanyolo. Ukuze sikwazi ukuba nesivuno esihle, kumele sitshale ngogqozu lokusebenzisa lezi zikhuthazi esinazo. Kwenzakalani uma singenako esingatshala ngakho? Mhlambe uyazibuza. Izwi lakhe liyasebenza kuzo zonke izindawo zombuso wakhe. Kumele lisebenze nalapha. Ukuthola nokuqonda ngokuphelele ngokukhulu kwamandla okuhlakanipha kwakhe yikhona kungenza sikwazi ukulandela imigomo yokutshala. Isikhathi esiningi abantu babheka uhulumeni, abaholi bendawo, amasonto kanye nezinhlangano ezizimele ukuthola izikhuthazi. Kodwa uNkulunkulu unakho konke. Izikhuthazi ezikhona kule ngxenye yokutshala zingumanyolo, umquba osezingeni, isidulu kanye nemisundo. Umquba uhlale umbondelana ndawonye ezibayeni zezilwane uzube ngangemitha iminyaka eminingi. Lokhu kuyizikhuthazo ezihlale zikhona ezisebenza kahle futhi eziletha isivuno esinempumelelo. Uma izilwane ziyekelwa ukuba zihambe noma ikanjani, akubi lula ukuqoqa umquba, kodwa ngokuzilalisa ndawonye ebusuku kungaba lula ukuqoqa. I-compost yezinye zezinto zamandla okuhlakanipha kaNkulunkulu, kuhlanganisa izinto eduze abalimi bonke abanazo. I-compost iyona engcono kakhulu kunezinye izikhuthazi. Iyona engakhiphi izinga lomsoco kuphela emhlabathini, kodwa isiza ukubuyisela izinto ezakha imvunde emhlabathini ukuze igcineke isesimweni esikahle. Izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Uyenzile indlela yokusiza abampofu. Ngisho nalabo bengekwazi ukuthenga izikhuthazi futhi abangenayo imfuyo.
fertilizer. Ngokufaka izivundiso ezinhle emhlabathini kungaba nenzuzo engcono kunokusebenzisa umanyolo. Better in the long term as compared Bheka izifundo ezilandelayo ukuthola ulwazi oluningi ngokwenza icompost. Isidulu singenye ingxenye emangalisayo yokuqonda amandla amakhulu okuhlakanipha kaNkulunkulu. uJesu wathi, akukho nalunye uhlamvu oluwela emhlabathini uNkulunkulu angazi ngalo. Inhliziyo yoNkulunkulu ikhombisile kubantu ababuthakathaka emhlabeni eyamangalisa, kanti futhi ngokomumo wabantu akekho obuthakathaka njengomfelokazi, izintandane kanye nabadala. Iningi labo alikwazi ukuzisiza, alinayo ingcebo, nakuba kunjalo uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakhe nangozwelane lwakhe wenza izindlela zokuthi bahlanganyelane namandla okuhlakanipha kwakhe. Lesidulu sinothe kakhulu kunenhlabathi ezungeze lana, ngoba sinezinhlayiya ezibolayo ezilusizo. Inomsoco ongafinyelela ngaphezulu kuka-25% kunomhlabathi. Kanjalo nobumba nokubolayo emhlabathini okuyikona okwenza igcine umswakama omuningi. Konke lokho okusemqoka kuhlangene kwenza isivuno sibe sikhulu kakhulu. Inzuzo yokusebenzisa isidulu ingabonakala emasimini lapho khona izitshalo zikhula emandundwini esidulu, zikhula okwedlula ezitshalwe kanye nazo. Uma ungahlephula isidulu ufake umhlabathi wakhona emahholweni kungaba indlela elula yabantu abampofu abangayisebenzisa. Sinobufakazi obuvela kubafakazi abayisebenzisile le ndlela yokuhlakanipha yabanika isivuno esimangalisayo. Umuphumela okusebenza ukuthembeka ngalokho okusezandleni zabo. Ubukhulu bamandla kokuhlakanipha kukaNkulunkulu emathuluzini. Exodus 3 and 4 isahluko semiyalelo kaNkulunkulu kuMoses esesihlahleni esivuthayo. uNkulunkulu wabuza uMoses wathi, yini lena isesandleni sakho? uMoses waphendula wathi, induku. uNkulunkulu ekuhlakanipheni kwakhe uhlale esebenzisa imigomo ehambisana nezwi lakhe. Sinani ezandleni zethu njengethuluzi lokuphunyuka ebumpofwini kanye nezinkinga zokudla kuleli zwekazi? Impendulo ithi igeja. Ezikhathini eziningi abalimi babheke ukuthola imalimboleko, imali yesondlo noma izipho ezivela kuhulumeni noma kuma-NGO ukuthola ogandaganda kanye namanye amathuluzi anesisindo. Okufanele bakwazi ukuthi banakho konke abakudingayo ukuba baphumelele khona ngaphakathi ezandleni zabo. Kumele sithembeke ngesipho sethu sokuqala ukuze siphumelele. Igeja isona sibonelo sethu kulolu daba. Ngeke ubabale ogandaganda abasemeqeleni ezindaweni zasemakhaya. Lobu ufakazi bokuthi abelimu abanalo ulwazi lokugcina le mishini ebizayo isesimeni sokusebenza. uBrian O'Brieve watshala ukufinyelela ku-650 hectare esebenzisa igeja lezandla ngempumelelo. uMoses wabe esiyayalwa ukuba ayiphonse phansi. Lena yinto ibaluleke kakhulu ekuphulweni kwejoka. Kunesidingo sokulahla phansi zonke izinto besicabanga ukuthi ziyizindlela ezilula ebezidluliselwa kwizizukulwane nezizukulwane. Uma sisabambelele kwezinto zakudala, sizoqhubeka nokuhlala ekuhluphekeni okufanayo nokobaba bethu ababehamba kuko. Ushintsho lokuphuma encindezelweni lizodinga ukuzethemba ekulimeni ngendlela kaNkulunkulu ngokwanele. Ukusenza sikwazi ukulahla izindlela ebesenza ngazo ngaphambili. Kucishe kufane nangesikhathi ethi kubafundi bakhe, phosani amanethi enu ngakolunye uhlangothi. Induku yaphenduka inyoka yezimanga, nangesikhathi uMoses eyalwa ukuba athathe induku futhi yabuya yaba induku. Kodwa hayi induku ejwayelekile, induku yokusindisa. Amageja ethu amele esinako ezandleni zethu, ukuwaphonsa phambi kwethu ngethemba. Kusho ukuzibophezela ngezinhliziyo zethu eziphelele ezindleleni zikaNkulunkulu. Amageja ethu ayashintsha abe nomlingo, agcine esenezibusiso,
uma siwasebenzisa ngendlela kaNkulunkulu ngomthetho wayo. Pho yini umehluko? Igeja alisasetshenziselwa kuphela ukulima, kodwa ukuhlanganisa izikhuthazi kanye nokufaka imbewu emhlabathini. Lokho kwenza ukuphazamiseka okuncane kakhulu emhlabathini. Ubukhulu bamandla okuhlakanipha kukaNkulunkulu emvuleni nasesandisweni. Ekuletheni kwakhe imvula, uNkulunkulu ubusisa abantwana bakhe futhi ngayo uletha ukuphila bese andisa isivuno. Lesi futhi siyisilinganiso sokubukhulu bamandla akhe. Abalimi abaningi bayakhala ngenxa yokungani ngendlela kwemvula, izimo zesomiso kanye nemvula ezangamandla. Noma kunjalo, yibo kanye abayekelela isipho sikaNkulunkulu semvula sigeleze singaze sifinyelele ku-90% ngenxa yokulima kanye nokubulala ingubo kaNkulunkulu. Ukwethembeka kusiphiwo sokuqala kuqinisekisa ukuthi umhlabathi usesimeni esivumela ukungena komswakamo, kuphinde kunciphise ukugeleza kwamanzi. Ngesikhathi sisalondoloza lo mswakama kunciphisa izinga lokuphuma kwamanzi. Kungaphumelela ngokuthi senze lokho uNkulunkulu esikubonile ekwenza endalweni yakhe, ukungaphazamisi umhlabathi kanjalo nesimboze sesivunde. Indawo enhle yokulondoloza amanzi akuwona umgodi kodwa inhlabathi uqobo lwayo. Abalimi ababheke imishini yokuchelela njengesisombululo kumele baqale babheke uNkulunkulu akubeke ezandleni zabo. Azi ukuthi lezi zindlela ziphuma enzuzweni yokusebenza emaplazini lapho khona ukuthembeka kuholela ekugcinweni kwenzuzo iminyaka eminingi. Sibonile izikhathini eziningi uma abalimi bephendukela uNkulunkulu naye uphendukela kubona ababusiso ngaphezu kokuchichimayo, ngaphezu ochwepheshe abangabanika bona. Izivuno zanda ngohlobo olumangalisayo ekusizeni kwakhe, njengalokho abantwana bakhe bemthobela yena bephenduka ngokupheleleyo ezindleleni zabo. Bheka uNkulunkulu njengomondli wakho, wazi ukuthi ukunikile konke okudingayo ukuze uphumelele kuzo zonke izindlela zakho. Isiphetho, ipulazi ibhizinisi elihle kakhulu elinenzuzo emangalisayo ekukwazini ukungenisela ukudla, indawo yokuhlala, indawo yokusebenzela ngaphandle ephephile futhi ijwayelekile ukuba indawo enempilo ekukhulisa abantwana, kanti futhi ibhizinisi elihle ukudlulisela kuzizukulwane. Lamandla amakhulu anokuhlakanipha kokubuNkulunkulu anesifundo esinesibusiso ukuba sibe nako konke ukuhlakanipha okungokukaNkulunkulu kwesizukulwane ezilandelayo. Ubukhulu bamandla okuhlakanipha kaNkulunkulu kuyimigomo yokusebenza ngokuthembeka ngaloko akunike kona esandleni nokungenela kwakhe okupheleleyo.